zimbi azimnandi ke ezenzeka laphana edolobheni elisempumalanga yezwe iDemocratic Republic of Congo elaziwa ngeGoma. Sesenyukile isibalo samasosha seNingizimu Afrika abulewe njengoba sekubulawe amanye amasosha amane. Lokhu kuchaza ukuthi ke isibalo njengoba sesinyukile sisifinyelele isibalo sabantu samasosha sabantu abayishumi-3 ababulewe isikhathi esingaphansi kwesonto. Njengoba uzokhumbula ukuthi ngoLwesihlanu kwaphuma izindaba zokuthi ke sekubulawa amasosha ayishagalolunye lapha empini esizweni iDemocratic Republic of Congo laziwa ngeGoma. Kunzima sikhuluma ngemphefumulo la. Sikhuluma ngabantu la, asikhulumi ngezinto nje noma ngezilwane. Khona kufanele kwenziwe nokumele kwenzeke. Phela ngeke sivumele imphefumulo iphume kanje.